Isambulo isahluko 15. Ngase ngibona esinye isibonakaliso ezulwini, esikhulu nesimangalisayo, izingelosi eziyisikhombisa zinezinhlupho eziyisikhombisa zokugcina, ngokuba kwapheleliswa ngazo ulaka lukaNkulunkulu. Ngabona kungathi ulwandle lwegazi luxubene nomlilo, nabavele ekunqobeni isilo nomfanekiso waso nesibalo segama laso, bemi ngaselwandle lwengilazi benamahabhu kaNkulunkulu, bahlabelela igama likaMose inceku kaNkulunkulu negama leWundlu, bathi, Mikhulu iyamangalisa imisebenzi yakho, Nkosi Nkulunkulu uMninimandla onke. Zilungile, ziqinisile izindlela zakho, wena Nkosi yezizwe. Ngubani ongayikwesaba, Nkosi, adumise igama lakho na? Ngokuba wena wedwa ungcwele, nezizwe zonke ziyakuza zikhuleke phambi kwakho, ngokuba izenzo zakho zokulunga zibonakalisiwe. Emva kwalokho ngabona, kwase kuvulwa ithempeli leTabernakele lobufakazi ezulwini. Kwaphuma ethempelini izingelosi eziyisikhombisa ezinezinhlupho eziyisikhombisa, zembethe ingubo yelineni elihlanzekileyo nekhazimulayo, zizibophe esifubeni ngamabhande egolide. Esinye sezidalwa ezine sanika ingelosi eziyisikhombisa izitsha zegolide zigcwele ulaka lukaNkulunkulu ophilayo kuze kube phakade naphakade. Ithempeli lagcwala umusi ovela ekukhazimuleni kukaNkulunkulu nasemandleni akhe, akakho owayengangena ethempelini zingakapheleli izinhlupho eziyisikhombisa zezingelosi eziyisikhombisa.